Ngolunye usuku indawo yamaskandi eyihlukile eyifanayo futhi the same time. uMafikizolo uthi nansi ikhava bafowethu, title uyoncengwa unyoko. Wasethi-ke ladla ipheya. uMafikizolo-ke lo uza nomsebenzi wakhe omusha ka-2025 omunye yini i-extended play. Sanibona nonke abalandeli baleli page bale channel, abakhomentayo, ababukayo, abalayikhayo, abasherayo. Sibamukele bonke, sijabule nabantu abasiqala ukuhlangana nathi kule video. Nawo umsebenzi omusha uMafikizolo. Akakasho ukuthi uzokhipha nini, maybe wa-announce mhlawumbe mina-ke ngingenayisho, kodwa-ke umsebenzi wakhe uzophuma kungekudala. Ziyasebenza lezi nsizwa. Labo maskandi-ke bakulo nyaka abayenzi-ke le nto le yokukhipha i-album bese beyathula umuntu. Uyabona this time bayibambe ngesipiyano. Abantu bamapiyano bajwayele ukwenza kanje. Abantu banjengo-Big Zulu, obani bani bayenza kanjena-ke. Okusho ukuthi-ke kumaskandi-ke kumele siyijwayele le mpilo, sibe used to it, ngoba iyona mpilo esizoyiphila le ukuthi after 2 months 3 months kuba khona umsebenzi odedelwayo. Njengayo bani uLimit ngoba ededele imisebenzi emibili emihle after ededele isingle yange-21 ethi yena uvume kanjani. Ebese kuba ubaba uThokozani Somnandi Langa uthi ngishile nje music video loading laphaya phansi olundi lapha emahlabathini. Kuzobe kushuthwa music video oseqophelweni phezulu ngendlela eyisimanga. Kuyaziwa ukuthi lapho kunobaba khona uThokozani Langa unolwazi, unobuchule obujulile. Kumele nazi ukuthi umuntu wenza ama-DVD ngalezi ayikhathi zomtshengiseni besabanga benomgqumeni noBheki Luthuli. Ama-DVD akhe kwakuyiwona ayehamba phambili, the way ababenza ngakhona nawehlela ngakhona kwakuyi-quality order. Asithembe kunala lo music video uzoba equality. Sibongele le nsizwa-ke uNjabulo wakwaLanga kuyindodana kababa uThokozani Langa uSomnandi ukuthi-ke naye sizoba no-music video wayo, okukhombisa ukuthi-ke le nsizwa ikhula ngempela. Kulo nyaka uyithandile-ke ingoma yakhe ethi ngishile nje ne-remix laphana ku-Spotify ihamba kahle kakhulu. Sibonga ukuthi sebecabangile ukuthi no aba-release nani no-music video okuyinto efunakalayo. Abaculi abayicabanga loo nto le, as much as i-budget idingeka ukuthi wenze lo msebenzi loyo, kodwa ekugcineni kosuku kuzokhulisa ini i-brand yalo mculi loyo. Hlezi adlala nakobani bani 321 laphana koMzansi Magic or Mzansi Music noma ko-Channel O, mhlawumbe ngayithola i-chance ngoba koGubhu Lwami bayadlala nako-Soweto TV, kuney'nhlelo lapho abadlala khona. Lo music video asithembe ukuthi uzomnandi kakhulu, abantu bazowuthokozela. Bekuyilokho nje esizokubuka ngane zakwethu. Sizobuya-ke nokunye-ke imisebenzi yabafowethu kulo le channel. Le i-channel yenu, i-channel wonke umuntu othanda ukujoyina, abuke, ahlale, akhomente, aparticipate. Okuyinto-ke leyo engithokoze kakhulu kwabayenzayo. Ngaphandle kwenu le channel angeke ibe lutho. Sibonge ithuba sesiyodibana ngokuzayo, sesizokhuluma ngodaba oluthinta bani umuntu wamaskandi noma into enhle ezobe yenzekile ezokhulisa wona umaskandi. Nisakahle, ngiyabonga.